Sanibona guys and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Ulungi aka Uluzipho bafethu ngithi nje welcome back sibuyile nesinye istory bafethu. Before story ngicela ningakhohlwa mawuthi uyafika uyasubscribe, uyacomment, uyashare, uyalike, uclick notification bell so that sizobe uqala ukuthola ama-notifications whenever I post a story. Mawukuthi Nkosi yami uyabuya futhi again and again and again ngithi nje uqhubeke ulokhu ubuya kanjalo nje siyayijabulela kakhulu i-support yakho. And also bafethu ningakhohlwa asawaskipha ama-adverts ividiyo yayibuka from the beginning to the end bafethu ukuze i-channel yethu izoqhubeka ilokhu ikhula imba magalane bafethu. And also sino-super thanks mawukuthi nje khona la okuncane ufuna ukufaka ku-channel uyakwazi ukuthi ungene ku-super thanks kunama-option u-choose i-option obona wena ifanele wena nephakethe lakho sisalapho bafethu ngicela ukubuka kula ma-sisters awu-2 ngizophinda futhi uceliwe mahlalela uphinde wakuphinda futhi lokho bafethu bafeel like uceliwe nje every day ziyakhala. And then ngithi nje celiwe ungadinwa nangomusa uNkulunkulu nje nangumusa uNkulunkulu njalo iqhubekile njalo ekublessa fethu. Siphinde futhi sibonge kakhulu nakulusha ulusha kanoma ulusha noma ulusha Mbatha naye futhi bafethu vele wasithi gidlabezi ngo-super thanks bafethu. Yabona labo super thanks sebebheke ngakhona guys, ngiyanithembisa ukuthi maduzane siwathola ama-mic amasha because abantu abaningi ba-complain-a ngama-mic and it is all because of nina nalabo super thanks enisipha bona bafethu. So ababancinyane bakhulu akukho okuncane. Uma ungangena nje nawe lapha ku-super thanks wazi ukuthi wenza lukhulu kimina guys. So without wasting your time, another day, another story. So isitori sesinamhlanje simayelana-ke nentombazane. Isintwana mina ngakhula ngugogo Sigeli yabo. Kuthiwa intombazane yakhula ingane kagogo, yabo le ngane engahlukana nogogo ngoba apparently ubaba wayo wayiphika. Akazi nje imazi ubaba wayo, iyazi ubhuti ekuthiwa wayiphika, eyayiswe kuye wayiphika, and then kuzoba khona uma wayo. And then as isikhathi sihamba ngebhadi uma wayo washona kuqala. So yagcina ingane kagogo. So kwakade uma wayo waba nengane, ugogo wakhe waba nengane eyodwa noma wakhe kanti uzoba nengane eyodwa okuyena. So kwagcina le ngane kagogo yodwa. Hhayi uthi ngangihlala nogogo yabo ugogo yena muntu nje wayefana noma wami, wayefana nomama kimi. Uthi engenzela yonke into ugogo ngomholo wakhe. Uthi engithanda ngale ndlela yokuthi ugogo wayeke esukume eyolwa izimpi zami uma ngidlala iy'ngane yabo. Uthi nje i-relationship yethu yayileyo hlobo le-relationship. Uthi hhayi okay fine. Uthi ugogo kuhlezi kunama-rumours ukuthi ugogo uyathakatha, ugogo uyathakatha but ngangingakazi guys, uthi ngangingakaze ngibone lutho ngisho sengikhulile because ngakhula mhlawumbe ugogo washona ngino-15, 16 lapho yabo. Uthi ngisho sengikhulile ayikho into engayinothisa eyayikhomba ukuthi ugogo uyathakatha. Uthi eyi wavele ugogo wagula washawa i-stroke. Uthi meshawa i-stroke ugogo agule nje ngale ndlela usedinga ukunakekelwa. Ngikhona ngiyamnakekela but phela kumele kube khona nezinye iy'hlobo ngoba manje ngiyafunda mina ngeke ngikwazi ukuhlala nogogo 24/7. Yabo so abantu babehlezi befika bezosisiza laba abay'hlobo zasekhaya yabo. Uthi befikayo bezosilekelela yabo. Uthi iy'hlobo zasekhaya zayihlala khona endaweni kodwa hhayi ekhaya yabo. Uthi nje yabo hlampe odadewabo bagogo babehlala ngakhona yabo lento yokuthi ngizalelwe lana ehlale khona la. Uthi hhayi ngangempela-ke ngihlale nogogo. Uthi ugogo lapho useyagula yezwa. Uthi nje ngelanga ugogo azoshona ngalo avedane abacele bonke endlini ethi nje ngicela niphume nonke ngifuna ukusala nomzukulu wami. Kuthiwa awu Nkosi yami futhi bephume bemhloniphe phela uyahlonishwa umuntu especially uma ngabe esegula because kuthiwa wayesekhuluma yabo lento yokukhuluma unqamukele umoya ngoba uyakhombisa ukuthi ngampela usuyahamba-ke manje. Uthi uGeli ngangikhala everyday ngicela uNkulunkulu ukuthi ngicela nje kukho konke okwenza ungamthathi ugogo. Uthi hhayi wangibiza ugogo ngalelo langa. Uthi mengibiza ugogo kuthiwa avedane athi ugogo ngane yami ngiyahamba, ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Wathi ngoba ngihamba benginomsebenzi ebengiwenza. Tshena ugogo njalo, benginomsebenzi ebengiwenza kodwa uzowufunda. Inhloso yami ukuthi lo msebenzi ngiwushiye kuwe and uzowufunda, ngizokwenza sure ukuthi uyawufunda. Imibuzo onayo iyophenduleka, izophenduleka uma sengingasekho uzo-understand okuningi ngoba sengiyazi ukuthi ngiyahamba. Wathi nawu ukhiye, wamnikeza ukhiye welento. Yabo laba kuthiwa ugogo wakhe wayenalento yabo lokho okukhiwayo kwakuthiwa yini Nkosi yami? Okungathi kuyi-briefcase kodwa yothayela into ekanjalo efakwa ingidi ikhiye. Kuthiwa-ke wamnikeza ukhiye walapho kugogo. Wathi thatha lo khiye lo, khona into engikushiyele yona lapha phakathi uzofika uyibone and ngicela ukuthi
uyisebenzise ngendlela, ulalele imiyalelo ozoyifica khona. Hhayi, ithi ingane okay, hhayi ingane likhaleka, ugogo ungangishiya, athi hhayi mntanami sekushaya isikhathi. Sekumele ngihambe. Lapho isikhulakhulile ino-17, 18, 16 lapha ngathi. Hhayi, kuthiwa nangempela ugogo-ke wathi walentuza waqeda lapho nje wathula du. Kuthiwa ingane nje abantu babuya ngengane isihayiza phela because bekade beceliwe ukuthi bephume phandle. Kuthiwa uma behayiza bebuza kuthiwe utheni ugogo? Eyitshela ugogo before asho ukuthi ungatsheli muntu ngale nto i-between mina nawe. Hhayi, kuthiwa ingane ivele ihayize, kuthiwa abantu bengena, hayi gogo kwenzenjani? Ithi nawe ugogo usethule. Bebuze-ke yabazi abantu bayaseshaya, njengoba kade kubizile ubethini ugogo? Ithi ingane hhayi akashongo lutho. Uvele wahluleka nje ukukhuluma phela itsheniwe ukuthi ingasho. Uvele wahluleka nje ukukhuluma ugogo, wavedane nje wathula. Wathula isikhathi eside kangaka ngiyabona nje khona kade ngikhuluma yabo belokhu beyivunguza ingane beyivungula beyivungula. Ingane yathi nje angingitsheli lokho, ngeke ngimtshele imfihlo yami nogogo le. Hhayi, kuthiwa nangempela-ke behambe-ke abantu abebeze ngaleyo nto le ngomngcwabo-ke. Hhayi, kufike nefemeli kungcwatshwe-ke kuhanjwe uyazi mase kuhanjwa. Mase-ke kusala lezi hlobo lezi zaseduzane yisale decide ukuthi kuzokwenziwani ngengane. Mase beyasho-ke bethi hhayi ngane, it's either uyahamba uyohlala with one of us noma khona okuzomele kube khona abantu abazoza bezokuhlalisa ngoba umncane ukuthi ungahlala wedwa. Kuthiwa nje ithi ingane hhayi ngeke angifuni ukuhlala namuntu mina. Bengi-right la, bengi-right futhi ngihlala nogogo. Bekuthiwa bengingane ehluphayo, bengizohlupha ngisho nogogo esakhona yabo. Kusho ukuthi ngiyakwazi ukuy'nakekela, ngiyakwazi ukuyibheka. Ningafika nje ngaleso sikhathi uma nifuna ukuzongibheka kuthiwa hawu ngeke umncane kangaka, usufunani? Usufuna ukufaka abafana yabazi mase bekhuluma. Kuthiwa ithi nje ingane no, ngi-right ngingedwa. Uma ngixakeka ungangitshela. Hhayi, kuthiwa-ke nangempela-ke kuthiwa at least akusale okhazini bakho abambalwa-ke yabo, ukuze uze ujwayele ukuthi phela usuwazi uhlala wedwa uyingane futhi kuyasabisa nje ukuhlala wedwa uyingane. Hhayi, kuthiwa ivumile ukuthi okhazini babo behlala. Hhayi behlala. Manje i-curious ngokuthi ifuna ukuyovula lapha. Manje labo okhazini bayibangela isidingo bahlezi bekhona yabo abayindawo. Hhayi le ngane le ngelinye ilanga ivedane ibaxoshe labo khazini ibatshela guys sengi-right ngiyabonga kakhulu nahlala because of i-curiosity manje ifuna ukwazi ukuthi yini le eshiye nogogo wayo. Ngiyabonga guys ngihlalile nani seku-right. Hhayi kuthiwa okhazini bahamba-ke basho bathi hhayi usixoshile-ke ugeli. Hhayi inkulu into afuna ukuyenza. Hhayi kuthiwa nje-ke ilanga abahamba ngalo ugeli avedane ehlale-ke yabo. Asabe ukuthi ehlale ecabanga ukuthi lento uzoyivula ebusuku ebuye ethi hhayi ngcono ayivule emini ngoba akazi ukuthi kahle kahle yini le ashiyelwe yiyona ugogo wakhe. Hhayi kuthiwa methi uyavula i-briefcase-ke leyo, angazi ukuthi ibizwa ngani i-portment, angazi yini kodwa lokho kuyinsimbi guys nizokubona nje lento engishoyo. Kuthiwa avule ugeli ngempela hawu ivule ingidi ivuleke ingalokhiya unikwa ugogo. Kuthiwa uma ivuleka ingidi afice nje kugcwele imithi kuleli bhokisi. Imithi ehlukahlukene inqwaba, imithi egcwele ibhokisi. Ayibhalwe ngamagama yonke ihlukanisiwe iyachazwa ngamagama kodwa ayichazwa kubhalwe nje igama hlampe ukuthi usibani bani lo. Inamagama la amagama a-serious hhayi ukuthi kuthiwa ukuthi wokuthi cha. Usibani bani usibani bani inamagama. Hhayi kuthiwa ingane ithuka ukuthi hayibo ugogo ubesangoma yini because ugogo angimazeli ubungoma phela angimazeli lutho yabo. Hhayi ithule futhi ingasho lutho icabanga noma mhlawumbe ubengumthakathi yabo i-confused ingane ithi pho gogo mina ubani ukuthi ngizoyi-understand-a kanjani yonke le nto yabo. Hhayi kuthiwa the day yavula ngayo i-box ilala ebusuku. Uma ilala kuthiwa ugogo wayo wafika ebusuku as iphupho kodwa kuyona ithi wafila ngathi iphupho ayazi noma wayefike ngqo but kuyona felt like iphupho because yazi kahle ukuthi ugogo sewashona futhi yayilele. Ithi hhayi guys ngixolele kade idla ama-7 nights manje agcwele umlomo. Hhayi mase-ke iyafika ifike-ke imtsheleke ifike ugogo ayichazele ukuthi ngane yami mina nje bengisebenza umsebenzi wobumnyama nami ngawushiyelwa uma wami. So into e-generational le ngoba uma wakho washeshe washona yena kwakumele athathe le mithi. Kodwa uma wakho washeshe washona sekuphoqile ukuthi kwehlele kuwe. So nawe kuyothathwa iy'ngane zakho kanjalo kanjalo yabo. Tshela thina nje la ekhaya siwumndeni othakathayo. Siyathakatha asizwani nokukhanya kweminye imizi sifuna kukhanye la ekhaya kuphela. Asifuni omakhelwane bephumelele sifuna kuphunyelele la ekhaya. Ungangibuzi ukuthi ngobani nami angazi nami ngatshelwa kanjalo. So uma kukhona into eyi-success oyibonayo kumuntu oseduze kwakho uyalisana nalowo muntu. But ngizofika njalo ngizokutshena ukuthi namhlanje ebusuku kumele uye kabani. Njengoba uya kabani uyokwenzani. Uzohlanganisa muphi umuthi namuphi umuthi namuphi umuthi namuphi umuthi.
Mase ufike wenzani, egcekeni. Hhayi bo, ingane ithuka ukuthi hayi bo gogo, yabo kodwa phela ingambuzi kodwa le nto hayi bo ugogo uthini manje yabo. Hhayi kuthiwa nangempela bese yamtshela nje ile ntuzana yakho yokuqala iyaqala kusasa. Kusasa uzohamba uye emzini owukuthi bayenze into ewukuthi esho impumelelo yakhona. Mese yasho ukuthi ngifuna ufike khona umbe uzothatha umuthi lapha esuthisini owukuthi uhlanganise nowukuthi uhlanganise nowukuthi. Mese uyahamba uyombela endaweni ewukuthi. Hhayi bo, ingane mese yayitshela ukuthi ngeke bekubone uzokhotha umuthi owukuthi. Uwona ozobenza ukuthi nje bekhathale belale ungaboni owumuntu ube safe. Uzohamba nje futhi ngeke uze uyizwe nendlela uma ukhothe lowo muthi. Yabo uthi nje kuthiwa athole nje ama-instruction agcwele. Ayi kuthiwa nangempela ingane ibuze ukuthi iyakwazi yini ukunqaba. Iyakhuluma phela bayaxoxa la kodephushen yabo. Uthi leli phupho okwaziyo ukuli-control-a. Uthi-ke abuze ukuthi hawu manje gogo uma ngingafuni ethi awukwazi ukungafuni. Akuyona i-option le nto kumele uyenze. Umsebenzi wakho okumele uwenze. Eyi kuthiwa ingane-ke ayi nangempela ivuke-ke. Uma ivuka nje yabo ivuke ikhumbula yonke into eshiwo ugogo. Yonke word by word, muthi by muthi ukuthi uthatha lo uhlanganise nalo nalo . Ikhumbula yonke into. Hhayi ivuka. Uma ivuka ingane ilentuze-ke yenze-ke izinto zayo yazi ukuthi ntambama kumele ihambe imikse lezi zinto lezi. Hhayi nangempela ingane iqala kube engathi ayifuni. Hhayi isho into ithi kumele iyenze le nto. Yabo elokhu ezwizwa nje lithi nje kumele uyenze le nto. Hhayi kuthiwa nangempela Nkosi yami ayasukuma ugele amikse. Aze ayisho nokuthi wayelivulelani ibhokisi cause engalivula ibhokisi kwakungayenzeki lutho. Amikse ugele. Ngempela emzini lo nangempela kukhona i-achievement eyayenzekile-ke makushiwo. Ufike-ke enze njengoba enzile yonke into ibe i-success kube mnandi kube njeyana. Hhayi ugele nje usephila leyo mpilo ukuthi nje yena njalo nje uyalentuza. Ulalela imiyalelo ebusuku mese ebuya ukokwenza lapho uyabuye elale ethole i-instruction yokuthi kusasa uye endaweni ewukuthi. Akalali ugele. Every night kumele abe semzini thizeni ayomosha khona. Hhayi futhi abantu abaziyo, abantu ababonayo, abantu nje ababona endaweni. Wenza zonke izinto, umbela amabhodlela, umbela imithi, wenzani. Yabo zonke lezi zinto ey'ngasile zomthakathi uyazenza ugele. Hhayi lapho kumele avuka esikoleni uba right nje abe ne-energy kube ngathi akwenzakalanga lutho yabo. Hhayi kuthiwa-ke nje iqhubeke i-process. Uthi nje nami sengize ngiyayi-enjoy-a nje le mpilo. Ngisho umuntu ngimbone ngibhabhale ngithi wena ngizokuthola ebusuku. Uthi futhi ngampela ngiyabona ziyenzeka izinto mhlampe umuntu ubethenga imoto uvele uzwe kuthiwa imoto isishayisile. Yabo nje kuyamoshakala hlampe umndeni uxabane kuhlukanwe phakathi. Yabo uthi nje ngiyayibona izinto zenzeka cause phela ngiphila nabo la bantu engenza kubona lezi zinto. Hhayi uthi beze besha abanye bethi kuyaxaka ukuthi indaba sibe ney'nkinga ey'ngaka ngoba phela usewashona ugogo wakho. Cause nje ukuthi abaye babemkhonfront-a nje bemtshela kuyaxaka ukuthi ngempela ngoba phela umuntu wayesolakala endaweni sewashona. Uthi nami ngize ngisho ngithi ngiyabona ukuthi ugogo nanimsukela. Uthi lapho ngazi kahle ukuthi yimi umangqingqiza wakhona. Uthi hheyi kanti longilahla ngelinye ilanga lasekhaya. Uthi hhayi kushuthi nakulo muzi anganoma babe-powerful noma babeganga nabo angazi. Uthi hhayi ngenze yonke into njengomyalelo kagogo. Uthi exactly njengoba ugogo eshilo. Uthi ngahamba guys, uthi angazi kwenzakalani ngavelane ngazela kulowo muzi ngalala. Uthi mengilala, hawe ma mangithi ngiyaphaphama sekuyakhanya yabo. Uthi mangithi ngiyabaleka vedane bangibamba bamemeza yabo. Uthi kwase kukhanya but hhayi lokho uthi bha kubona. Yabo le nto yokuthi usathuka uma ubona umuntu egcekeni yakho ngoba sekuyakhanya but lokho kwasekuseni. Uthi eyi ngithi ngiyabaleka bengibophe bengibambe. Uthi yoma bengibamba kubizwe wonke umphakathi vele ngiyingane vele ebedume ngokuthi ihlala nogogo womthakathi. Uthi hhayi kuthiwe nje nangomthakathi. Kuthiwa ithi ingane abangishayanga kanje. Kuthiwa bayishaye ingane. Kuthiwe ya vuma ukuthi uyathakathaka. Vuma ukuthi ugogo wakho washiya kuwe ikhwama. Yabo kuthiwa bekhulume kuthiwa beyishaye ingane. Hhayi ize igcine ivuma ingane ukuthi hhayi ngampela yona yashiye lo gogo wayo iyikhwama kanje. Kuthiwa hhayi bethi ngoba ingane vele uphoqwa isimo seyasho ukuthi ugogo wakho washiya ekutreyiniwe. Nawe uzama impilo uthi nje babekholelwa mhlampe khona into engiyithola back ngokuthakatha kanti angitholi lutho. Uthi bethi ziphi lezo yikhwama. Uthi ngihambe Nkosi yami ngifike ngibakhombise le briefcase le. Uthi hhayi ithathe i-briefcase ihambe kuyotshiwa.
uthi ihambe iyotshingwa i-briefcase. Uthi hhayi nami ngangasathandi uthi yabo kokunye uthole ukuthi uya-enjoy-a okunye uyabo uthi hhayi ngeke. Seku-extra mase ngihleli ngise ey'ngqondweni zami ngibona ukuthi lento engiyenza la isi-extra-ke manje. Uthi hhayi zahamba-ke zayotshingwa-ke ikhamba bayiphosa emfuleni. Kwathiwa nje iyaphela lento angisho konke nokhiye babathatha babaphosa khona lapho. Hhayi uthi ugeli ngibuyele-ke nje ekhaya ngijabulile-ke ngi-right-ke ngiyilalele-ke futhi. Uthi uma ngithi ebusuku ngibhale ngifikele kuphela ubuthongo uma ngithi gqi nali i-suitcase selibuyile. Uthi yo ngixakeka ukuthi kodwa nkulunkulu wami nali ibhadi lami. Uthi uma libuya nje i-suitcase lihleli ukhiye ngaphezulu, ukhiye lo wakhona futhi. Uthi yabo nami lento isiyangitraza-ke manje ukuthi hhayi bo kanti kwenzakalani yabo. Kanti ngiyophuma nini nami kule nto nami ngibe ingane nomali because angikwazi nokwenza lutho kumele uhlale u-pure uma ngabe uzothinta leziya zinto. Uthi ngaze nga-understand ukuthi hhayi ugogo wayengajoli. Phela ugogo nje wayengemdala ngaleyo ndlela nje ngisakhula. Uthi kodwa nga-understand-a because that ayifune muntu wesilisa eduze kwakho akufuneki lutho. Kumele ube nje umuntu o-straight. Uthi hhayi nangempela ngale nto uthi-ke ngathuka-ke manje. Uthi eyi ngithuke-ke ukuthi kwenzakalani. Uthi ehene ngalelo langa ngalizwa izwi likagogo. Wathi ugogo usazoqhubeka wenze umsebenzi. Hhayi bo! Uthi ugeli athuka abheke phezulu uthi hhayi elishiye ibhokisi avele abaleke-ke manje. Because useyasaba phela ukuthi hhayi le nto le ngathi isi-out of hand. Sengishawe ngisho abantu bengishayela the same thing yabo. Because emva kwalokho futhi mase ngiy'tshela ukuthi lento isidlulile because uthi washaywa abantu walentuza nje wahamba waya eklinikhi yabo wangakwazi wangaba right. Nomphakathi nabo nomndeni wakhe nje ukuthi washo ukuthi hhayi ingakho awufuna ukuhlala wedwa yabo. Beniganga kanti nogogo yonke leyo nto leyo uthi hhayi. Emva kwalokho-ke wathi eseluleme wayibuyelela ekhaya because babemthathile. Mebuyela ekhaya hhayi bo nayo into gqi. Ayi kuthiwa abaleke-ke manje abuyele ey'hlobeni zakhe ukuthi hhayi bo ngeke guys nginenkinga. Afike asho-ke because useyasaba phela uyingane ukushaywa akudlali ushaywa abantu kuthiwa uyathakatha futhi. Because uthi nje wayetshela bazombulala kwasho khona ukuthi khona abamdabukelayo ukuthi hhayi bo phela ekugcineni ingane. Anikwazi ukuyibulala impela nize niyivathele kangaka. Hhayi kuthiwa-ke ngalentuze-ke ugeli ahambe-ke aye ehlotsheni manje. Afike asho ukuthi hhayi bo ahlanganise zonke iy'hlobo ay'tshela ukuthi guys nginenkinga-ke. Ngoba kade ngishawa bengilambile sengifuna ukuyeka bengingasathandi. Kuthiwa confess aze akhale athi bengingasathandi kuningi izinto engizenzile and ngisaba nje nanokukhuluma ngazo ezinye because ezinye zinanemiphefumulo yabantu phakathi nani nani nani. So le nto angisayithandi and ugogo ngenkathi sengibizile kwenza kanjalo avele a-confess-e nje yonke into. Enze manje into engithusayo ukuthi ihambile yolahlwa kodwa iyabuya. Hhayi bethi o-anti bayo nje ingane uma kuwukuthi ngampela awusathandi sizokusiza. So hhayi besukume-ke uyazi-ke abantu nokusukuma. Kuthiwa besukume-ke beye enyangeni beyozwa ukuthi kuzosizakala kanjani phela lento uma iyolahla iyabuya. Hhayi kuthiwa-ke yahamba-ke inyanga yasho yathi le nto le awuvele nje uyithathe uyoyiphosa ukuthi uzoyilahla hlampe ey'hlahleni or uzoyilahla emfuleni njengoba nenzile. Le nto le idinga ukuhlatshelwa. Kumele nihlabe mase niyilahla-ke iniyishise. Hhayi ukuthi nje nivele niyilahle nje isilahla noma ikanjani yabo. Kumele ishiswe ngendlela e-right kukhulunywe nabo betshele ukuthi uyavalwa lo moya. Then mese iyashiswa mese iyaphela kanjalo. Hhayi nangempela wayefike-ke nangempela-ke ulona-ke o-anti bakhe-ke besho ukuthi hhayi bazomsiza-ke kuthengwe leso silwane-ke kuhanjwe-ke emzini kagogo-ke. Kufike nangempela-ke kwenziwe-ke yonke into-ke ekhulunywe-ke kuvalwe-ke ugogo ukuthi kuvalwe nje lo moya lo wobuthakathi. Kusho ukuthi siyawuvala lo moya wobuthakathi siyacela nje ukuthi kungaphinde ukuze nje kube nomoya onje la ekhaya asiwufuni siyabo bewuvale-ke bewuthethise angazi nami kanjani. Hhayi kuthiwa-ke emva kwalokho-ke yashiswa-ke ikhwama likagogo-ke. Kuthiwa-ke intombazane yaqala lapho-ke ukwazi nje ukuphumula empilweni yayo ukuthi ibe ne-peace. Ithi kodwa nje i-stigma sisahleli ntombi. Uthi abantu uma bengibona nje hawu kuyashiwo kuthiwa hawu nangu lo geli. Uthi nje ngithi ngidlula besale beqoqelana ngami kuthiwa waze washaywa umphakathi. Uthi and uney'bazi yabo ey'khombisayo ukuthi washaywa umphakathi. Kuthiwa nje waze washaywa umphakathi ngenxa yokuthakatha. Once a pirate always a pirate. Angikholwa nje. Uthi yabo nje uma kwenzeka into engasile vele kuthiwe hlampe usebuyele. Uthi nje ngiphila kabuhlungu-ke manje ukuthi nje kancane kancane but nje ngi-free.
emoyeni ukuthi sengiyazi ukuthi I'm not responsible for i-failure yamuntu. Sengizizamela nje impilo yami ngendlela e-right, ngilungisela impilo yami njengamanje. So siphela lapho-ke isitori sethu sanamhlanje. I hope nifunde something and thank you so much for watching. Uma kuthi nawe unesitori ofuna ukushera, please feel free ukuthi uye lapha ku-TikTok page yami ufike usende u-inbox, ngizobe sekusendela ukuthi wenza kanjani uma ufuna ukuthumela isitori. Ngiyabonga kakhulu guys. Kwengakayiqoqi iy'tori zabo ningaphatheki kabi, siyeza ziningi iy'tori ulayini. So relax-ani ngiyanicela. Ama-stories enu amnandi kakhulu. Ngizoqhubeka nje ngilokhu ngiwaxoxa kancane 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 and thank you so much for watching. Ngiyabonga.